Kwintokozo zokukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Ningi. Sibonga nje kubantu abalandela i-channel ngokweqiniso, abantu ababuka ama-video nsuku zonke. Sibonga abantu abanikelayo ngo-9 rand njalo ngenyanga okuyi-membership fee. Sibonga kubantu once in a while come and say, hey, aphonse lo 100 rand, aphonse lo 10 rand, aphonse lo 50 rand. uNkulunkulu nonke engathi enganandisela la nithatha khona, ningasweli lutho, niqhubeke ndlondlobale kakhulu. Kunakuqala sibheka la iphupho elikalindiwe Khumalo. Mina igama nguPastor Ningi. Uthi unjani Pastor? Ngicela ubuze ukuphupha uphuza ubisi kunenkomo kade kungamasa amaningi, ukhe ubisi luningi. So uthi iphupho la ngeke sikhulume ngamasi, ngeke sikhulume ngobisi specific, but sikhuluma ngokuphuza ubisi njengoba iphupho eliphuza ubisi. So usho asichaza ubisi, asichaza amasi, sichaza ukuliphuza ubisi, ngoba ikhona ivideo la sichaza khona ngamasi, ikhona futhi ivideo la sichaza khona ngobisi fully. Ukuthi uma ufuna ukwazi ngobisi, you can go there and check ukuthi ubisi, if ufuna amasi you can still find ivideo njalo. So njalo sikhuluma nje ngokuphupha uliphuza ubisi. Number 1 inake singakusho, uma uphupha ubisi siyithatha nje ngophawula uhle kakhulu. Uma uliphuza lusho ukuthi ungalindela inhlanhla nesibusiso esikhulu esizofika nozinzo nenhlala kahle kuwe kungekudala. Isaiah 60 verse 16 uyakuncela ubisi lezizwe, uncele namabele amakhosi. Uyakwazi ukuthi ke mina uJehova ngingumsindisi wakho nomhlengi wakho, umnini amandla kaJakobe. Number 2, umupha ubisi kuwuphawula uhluma oluphuza lungasho nje impilo enhle futhi ende nenhlala kahle, nokuthi ke sekuseduze ukuthi uphumelele uphinde ugculiseke ngempumelelo ezofika kuwe. Abahluleli 4 verse 19 wayesethi kuye, ake ungiphuzise ingcosana yamanzi ngokuba ke ngomele, wavumbulula igabha lobisi wamphuzisa wamembesa. Number 3, uma uphupha futhi ubisi kuwuphawula uhluma luphuza lungabe lusho ulindele isikhathi sokuthokozela ingcebo nenzuzo emkhakheni wakho. Kungenzeka kunomklamo obhizi ngawo ososukulethela inzuzo, noma ibhizi izokulethela inzuzo. Ngenzeka lento obhizi ngawo njengamanje izokulethela inzuzo naduzana. Izaga 27 verse 27 kuya kuba khona ubisi lwezimbuzi olwanele ukudla kwakho nokudla kwendlu yakho nokuphila kwamantombazane akho. Number 4, uma uphupha futhi ubisi uPaul uhluma oluphuza lungasho nje imizamo yakho yokuzondla ngezwi likaNkuluNkulu nokuzikhulisa ngevangeli likaNkuluNkulu. Petro qala chapter 2 verse 2, njengezingane ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze likhule ngalo kube ngokusindiswa. Ngoba seKorinto bokuqala chapter 3 verse 2, ngani phuzisa ubisi anganipho ukudla okuqinile ngokuba ke beningakaqini, yebo nakalokhu anikaqini. Sikhuluma ngevangeli la. Number kumaHebrew 5 verse 13, ngokuba lowo odla ubisi akakaqondi lutho lezwi lokulunga ngokuba ke useyingane. So lapha kukhulunywa ngezwi, kuyenzeka ukuthi uyinceku kaNkuluNkulu, umuntu osakhuliswa evangelini. Number 5, kuyenzeka futhi uma uphupha ubisi kuba uPaul uhluma oluphuza lubilisiwe, ngenze kubona lapha luwomisha ucale walifudumeza. Lusho impilo enhle, lusho inhlala kahle, lusho ukunethezeka nokuthi maduze uzokwenza umklamo ozochuma noma ke uzokwenza ibhizinisi elinenzuzo enkulu futhi nenhlelo zakho zonke zizophumelela. uGenesis 49 verse 12, amehlo akhe ayaxwela iwayini, amazinyo akhe amhlophe ubisi. Sho lo muntu uphila kahle lona. Number 6, kuyenzeka futhi uphupha ubisi kuba uPaul olubika uma lumuncu, ngoba lusho inkinga nezinkathazo ezizofika kuwe qede noma ke ziqede injabulo kungekudala. Number 7, uma uphupha futhi ubisi kuwuphawu sithathe njengolubi kakhulu uma lushisa ngokweqile. Lusho inkinga lobunzima okuzomela ubhekane nabo ngaphambi kokuthi ukwazi ukufeza izinhloso nokuzuza ingcebo emkhakheni wakho. Kushuthi kungenzeka kuzoqala kufike izivivinyo ngaphambi kokuthi uphumelele ngokwenzayo. Number 8,
Uma uphupha futhi ubisi kuwuphawu lobumali lokuchitheka lushiye izingxabano kwezothando nanokuthi ke zilungiselele isigameko engenzeka sizofika ungalindele sokulahlekelwa ngakwezemali noma ke so esizokulethela inkinga emkhakheni wakho. Number 9, uma uphupha ubisi kuwuphawu lobi futhi uma omunye eluphuza ubisi lwakho lungasho ukulahlekelwa ngenxa yomunye umuntu noma ke kungasho ukuqolwa nokuphangwa ingcebo noma ifa lakho umuntu oliqili. Hezekiel 25:4 bheka ngalokho ke ngiyakukunikela kwabasempumalanga ube yifa labo bamisa amaqhamu abo phakathi kwakho babeka amakhaya abo kuwe badle izithelo zakho baphuze ubisi lwakho. Yabona ke siyabonga sishazile mos thini wena. So uNkulunkulu akakulonda kubusisa yeze kubalekile zokufanele subscribe like le video le, make sure ukuthi you support the channel. Uma unayo imali nikela kuyi channel, angeke ulahlekelwe lutho kodwa kunaloko uyawuchuma nokuchuma empilweni. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu